Ya bafowethu, happy 2024. Nezulu liyana singene kahle onyakeni bafowethu. Niphephe. Nezingane zami ziyanda manje ngina 21 ingane. Eminyakeni ewu27 yokuzalwa. Abantu bayibuza ukuthi iphunga lenja wanengane eziningi kangaka ubuncane. Cha bafowethu, la ngimithise khona kuyacaca. You understand? La ngimithise khona banokungibiza futhi nangelinye ilanga bethi awuze futhi uzophinda luyamkhokha. Angitshebo le nto leyo. Angizali ingane embi mina yathi usiqiniseko. No. Angimzali angisizali isigugulo mina. You understand? No. Hayi. Angimzali umlami. Angimzali umgibe mina. Mina ngizala into othi umbuka ufisa ukuyilandela. Angizali into engimwethi mingibuka ngishaya uvalo mina. Ngihlala nesigebengu endlini. Sengizela ingane manje lapha ngathi ngandisa izitha. No. Mina uzala ingane othi uma uyibheka nomkwatile ufuna ukuyishaya uphinde uthi kodwa kuhle lokho. You understand? Ubheka Ngiwathatha phela abantwana. Nizathatha lezi ngane zendini. Yeyi. Ubheka ingane manje izoqhubisa amabhomu lehle lethu. Ubheka uzala ingane kanti layo lezinja. Mina wayeke lamasimba lawo. Ayifuni umuntu ozuka lapha esibhedlela eBaragwanath ethi yoteta esiphathele izitina. No, asifuni lento sikabahlali.